wami ngiyathubeka, ngamandla akho ngiyakunqoba. Nalapho imbuso isivubelana nendlela siqala ukuba mnyama, nalapho sesishamlabalaba, kodwa ngiyohlala njalo kwelakho igama. Phela mina ngenza isivumelwane neyami inhliziyo, ngathi kwelakho ikhaya ngiyakuhlala, kowakho umthunzi ngiyakuphumula, kowakho umthombo ngiyakuphuza, ngingesanavoma nanini. Ikhaya lami lemfudumalo nentokomalo likwathando ongithandayo, nalapho usumemeza Nkosi yomasikandi ngiyokusabela, nanxa usuwabiza amagama ezithonga nesithongakazi, sekufumaniseke nelami ngizofezekisa umbuso wakhe emhlabeni. Ngiye ngasithola ngisehlane ngosuku lwesihlanu, ngikhuleka somuntu ocela amandla, kanti lapho ukhona Nkosi yamasikandi uyangizwa. Impela nasemazulwini ufanele ukubusa ukhothanyele. Kuye kwadlula izinsuku ezibili ezithathu, wehlisa amandla akho kwelikhaya lakwathando ongithandayo, ehlele ekhanda lenyengelezi, qede kwavusa umlilo ngokukamoya. Isizwe sonke savuma sathi Nkosi yamakhosi. Impela ungumagadla bemphika ngenxa yobuncane bezingalo zakhe, kodwa manje wafumbethe kuhle kosana luzalwa. Somazi kumbikele njalo nasey'theni zakhe akangazaziyo. Empeleni imbongi ayishawa, ngivumeleni ngikhulume samuntu oha inkondlo ngokunamandla. Kuye kwafika izwi limemeza buqamama, kepha lizwakele ngokwanele ezindlebeni zami ukuba manje bekhona bengeyukupholisa amaseko, kodwa bengiyothi izinyawo zami ngibelethe sengiyokukhuluma phezu komhlabathi wakwajikijiki, lapho kwatshela khona wena amagadla eshoshele ezihlangwini zamashinga, kanti abanye beqanda besehlanyovana. Impela nemnyama ngiwubonile umoya wakho usaphila phakathi kwethu, nezilonda zisamile njalo ziyahonga kanye lapho wasishiya khona, qede wasilethela umduduzo onamandla. Isifuna esincane esigoqo sojika abakhulu qede bazwela. Ngikhothama kuwe hlaba lechalaha, ngithi Nkosi yamakhosi. UDola Simbongazi.